ngenzela isimanga bazalwane. Futhi ngiyile ngesonto emakhaya ngeza la. Ngisuku ngase ngiye emsebenzini. NgoLwesibili ngase ngicela. Mangicela ukuthi ngibe ngihamba ngifaka ama-CV kwezinye indawo. Ngeza nakusona lesikole haleluya bazalwane. Ngizothi ngiyambonga nje uJesu ngokuthi kube khona i-brand. Ngoba inhliziyo yami ngitshela umama ukuthi kade ngithi mina Nkosi Jesu sihlale sithandaza kuleya ndawo baba fohla ngicela umsebenzi lapha. Haleluya bazalwane. From desaqala ukukhonza la inhliziyo yami lokho ukuthi kumele ngizofaka la i-CV. Haleluya bazalwane. Nangempela ke ngoLwesibili ngeza ngafike ngafaka. Ngase ngezwe ukuthi hayi isikole samatsonga lesi. So kwaba i-disadvantage lokho kodwa ngafaka noma kunjani ukuthi makuyisamatsonga lona dominateile even ama-teachers. So bayahlukanisa isikole samaZulu lapha kuthiwa izimpanza primary isikole samaXhosa lapha bahlukanisa kanjalo la. Then bese abantwana bamatsonga kakhulu. Haleluya bazalwane. Ngaletha kodwa noma kunjalo ukuthi Jesu ungafohla ngisho kuthiwa amatsonga kube mnandi ngoba siyathandaza lapha ngamaSaturday. Haleluya bazalwane. Nangempela ngasihambisa ngase-Orlando ngabuza lapha eRank ukuthi iyiphi indawo enekole eziningi. NgoLwesibili bazalwane ngahambise Orlando East bangichazela amakhono ngahambise bazalwane. Kulesi sikole lesi ngafika kusona esamaZulu namaXhosa. Mangifika uprincipal wathi ngingashiya at my own risk. Abana post njengamanje. Hayi ngashiya khona kunjalo bazalwane ngihamba ngidokha kwezinye indawo. Ngakusasa ngabuyela emsebenzini wami lapha eRedimate. Mangifika ngakusasa mangithi ngibamba call uyena uthi ucela ngireport ngakusasa. Ngithi ukuthi wayethi angizoreport ngakuthi angize ku-interview. Hayi uthi kusenjalo bazalwane mase ngakusasa ke mase ngiyacela. Understand noma interview noma kwenzakalani. Ngilungise isingisana sami mase ngiqobe nokulekhela hayithi ngisheshe ngiye khona ngithi ngifica abazalwane bebaningi ngixolisa abazalwane abanye abazele interview bebaningi bazalwane ngitshela lokho engqondweni yami nangempela ngifice nje akho umuntu mangikhuluma engabe principal mase ngikhuluma no-deputy mangikhuluma no-deputy ngisho ukuthi Thandeka ngoba Manyoni ngifoneliwe ethi ngifonele ubani ngisho ukuthi hayi bengifonela nge-personal number yakhe. Hayi mase bethi-ke kusho deputy ethi abanye abantu banenhlanja. Hawu lokho likumjabulisa ukuthi hey kusho khona okuphomisayo la. Hayi uthi kusenjalo mesethi udeputy kusho ukuthi uyena nothisha lo tholo uthisha omkhulu. Izihamba zalana ethi hawu izolo ngifika uthisha omkhulu wathi akanda space ngashiya ethi my own risk kodwa manje kulapho thisha senguthisha kamtholile engangenzisanga interview engazangengisanga lutho bazalana ngimNkulunkulu ngihlale ngimlinde uthi ulo uthisha omkhulu nangempela akagcine efika sekulate nje mayifika ngiyiswe kuyena mangifika futhi nje Thandeka ngithi mina ngisho ngithi ethi awubona ngani uNdlovu udeputy uNdlovu ngithi ngimbonile members zami ukufonela ethi bekufanele kulokhuze kufanele akuplace place. Awazalana ngiconfuse kuyona yonke lento. Place kanjani? Hayi mase ngiyathula ngithi yebo mina. Mase ngihlala mase simbizela uNdlovu. Mase bayambiza uNdlovu. Uma iseza uNdlovu mase ngichazele zami emzamile ukufonela sangakuthola. Mase ethi uThandeka ke lo kade ngikutshela ngaye. Bese ngathi uyangazi ngingazi. Ndlovu Thandeka lo engikade ngikutshela ngaye ukuthi uzoba beludumo. Kwasha kagcina kanjani ukujabule bazalwane. Ngakho ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kwaqala kwami kanjalo egameni lika Jesu kwaqala kwami kanjalo ngoLwesine kade ngihambise i-CV ngoLwesibili ngaqala kanjalo bathi ngibambela umuntu kodwa akukho lokho kimi enhlizweni yami ngicela ngibambele umuntu mina upermanent lo yangegama lika Jesu bazalwane ngendlela okwenzeke ngayo ngesikhathi nje ngeMonday mhlawumbe zami bazokhumbula umoya omkhulu especially laba abangala umoya omkhulu unjani ngafe ngagibela la eBhara emva kokuletha lana kulezi ikole la mangigibela eBhara mase ngizofika nje kulesi sikole eOrlando High hayi ine kakhulu bazalwane kusho nelokhuzana umoya sengizofika kulesi sikole lesi uNkulunkulu azofohla kusona line bazalwane ngendlela engingayazi nami ngize ngisabuka ehla manje taxini udriver zangibuke kabi ukuthi phela hayibo ehla ngehle bazalwane umfana owehla lapho ngalandela yena eyongena kusho ukuthi eseceleni kwakubo ngalandela yena ngama vrandi yakubo ngoba loya moya lo wawishingishana esimangalisayo ngakuba ngathi oh usathana uyazi uNkulunkulu mangabe sefohla uyazi uyabona bayifuna mhlawumbe ngithi hayi sengobona
maselina kanje ngoba nje lathi la ngalilinda laze laphela mase ngifika kulesikole sethi siyavala kwethu lemvule abaningi kakhulu yana kakhulu nokuthi kwethu mhlamba ngisuka ngendlini ngikhulekile mhlamba yogcina lo lenzele sasivunguvungela sisenza gcine beze bevale la esikoleni begcine beze bethola umuntu haleluya bazalwane ngoba yabona ukuthi kuyispecial kube isindlela nje emangalisayo bazalwane nami ngembuka uNkulunkulu ukuthi inkosi indlela owenze ngayo la hayi yona indlela yokungena haleluya bazalwane ngoba umeme abathi ngimbambele uyagula mayigula kuthiwa kade agula sebeba u2 abothisha sebebambambela so lo waqala bamqashe emva kuba umeme egulile bamqasha mabemqasha ienrollment inkulu kulesa sikole kwavuleka ispace base bamthatha loqala bamfaka waba permanent baqasha owesibili lo wesibili naye futhi lo wesibili wabuya umeme uke bathi kuba ngconywana mayebuya umeme lo abangamnyekisa bamfaka ku permanent because enrollment iningi so njengamanje umeme usephinde futhi waqala phansi wagula sekufanele ukwenza enye surgery so sebeqasha mina so bazalwane yabona indlela abenza ngayo ukuthi akho contracts la akho umuntu engimbambele this is permanent in Jesus name angazi singayisa ntoni kuyena efanele ukubonga kuyangithobisa kakhulu bazalwane kuyangithobisa ungithobisa nje ngendlela emangalisayo bengisho ngithi baba mayethi uNkulunkulu useshilo wathi usephendulile ngempela uqinisile ngekade sicela ngakwenza usazokwenza ngoba uNkulunkulu osilalelayo egameni lika Jesu ngiyabonga bazalwane kakhulu uJesu Kristu